Siphinde sinibingelele futhi sekwamahlaba ehlezi lekhaya siniphatheleke enye ke induku manje. Le nduku eyomama abantu besifazane. Mama, ubaba uyakuhlupha, akezwe mawukhuluma, mawufuna imali akayikhiphi, ukhiphela amanye amantombazane. Iyo ke induku ezokusiza lena mama. Induku yokusiza lena mama. La ekhaya induku zakhona uyageza ngazo. Le nduku eyokugeza ma. Uyageza ngayo kuphela kuhluka isikhathi sokugeza. Ugeza ngesinye isikhathi kule nduku. Isikhathi sakhona kuyotshelwa mhla usuyithathile. Le nduku into eyenzayo yona yenza ukuthi ubaba sendlini akuzwe. Angezwe amanye amantombazane. Maye kubuka akuthande. Kubuyele uthando lwenu lala kuqale khona nisathandana kahle. Ile nduku ezokwenza yonke into. Ukhuluma nawe uyitshela ukuthi ubani okwabani, ufuna ukuthi enze njani kuwena. Ifana nesikhafulo kahle kahle kodwa kusisona. Ukhuluma nje nayo yona bese yenza lokho ekufunayo. Kakhulukazi kubantu besifazane, isebenza kakhulu kubantu besifazane. Uma ukuthi umuntu wesifazane uhlushwa ubaba wasekhaya, akasakuzwa, usabathe uyakhuluma ubeka yonke into akakuzwa, sebenzisa le nduku. Sebenzisa le nduku uyobuya uzobonga la kwaMahlaba ehlezi. Sikwamahlaba ehlezi ke la ekhaya inombolo yakho na 0793932618 lapha eNewcastle eDanhausen.